Sanibona nganza wethu. Futhi nina hlekisa umuntu ecashile nina. Seningaze nje ningithuke ngokukhuluma noKhuzani noMthandeni ukuthi bengagadwa. Ngicabanga kancane kakhulu nina. Bengingabathuki mina. Bengingabathuki. Bengibeka umbono. Yabo? Futhi lezi inhlamba lezi ningithuka ngazo like bafethu nabafana yini nisijweza nabantu besifazane lana kuma social media seniyokhulumisa okwabafazi ingakho abantu besifazane nje bezonithatha ngalendlela abanithatha ngayo ngoba nikhulumisa okwabafazi uthi nje intombi yakho usuzuyothuka omunye umfana umthukelo omunye umuntu ongakwazi nokwazi yabo mina labantu engikhuluma nabo uzothuka isimanga bengakutshela umlando wami ngoba abantu abaningi it's because abantu nje uzothuka abantu abangakwazi abangazi ukuthi ke ukanjani mina labacule engikhuluma ngabo abacule abayazi imali yasekhaya ngisaye ngabaqasha mina labacule laba ngo2014 ewineni kwaNobamba ngo2014 ewineni kwaNobamba labantu bayazi imali yasekhaya labantu engikhuluma ngabo isake yawenza umehluko imali yasekhaya kulabantu engikhuluma ngabo ukusho ukuthi bayangazi ukuthi ke mina angithanda ukulungiyehoqa kubantu abadumile sengimele ngilungiyehoqa kodwa nje nginokubheka kade ngicheka ama profile alabantu abangithukayo abangibiza ngamagama eshinyasho nje uthi yazi uTikTok uzokujwayeza noma Lunde Seras mina 2014 ngaqasha umtshengiseni Thokozani Langa bafana bamqumeni Mjikjelo osazwayo Khuzani Gcokamelisha ngisazi ubani wesithi ngiyamkhohlwa but ngaqasha abacula abawu8 umgube ali umgube sengabaqasha bezowenza umcimbi ewineni kwaNobamba bayangazi abantu engikhuluma ngabo mina angisho ukuthi ke uma bengazi ningizwe kahle ngoba manje banifuna ukwavula ukuthi ke sekumele ngikhulume noma yini but ngiyanivezela nje ukuthi uTikTok ngempela uzokudelesa nabantu nje angazi ngempela ngazi but bafethu hayi indaba yeni nina ngicabanga kancane kakhulu nina ningithukayo hayi ngicabanga kancane kakhulu angisiba abangani beni mina la benishaya nabilo Khuzani ibhonya mina angisiba abangani beni la benishaya nabilo Khuzani